izinto ey'ningi zenzeka khona. Khona indlela ocabanga ngayo noma khona indlela lowo ngqondo ecabanga ngayo wena ongazi ngayo. Ngisho emaphusheni iyaku-influence bese ubona libe kwenzeka izimo ongay'thandi empilweni yakho ungazi ukuthi zenzeka kanjani kanti zile kwa-subconscious. Nakhona la kwa-subconscious zidalwa yiy'nto ey'ningi, ama-factors amaningi such as ama-emotions are-repressed. Njengoba uyawuzwa kukhulunywa ngezinto ey'fana no-shadow work. Kubalulekile ukwenza i-shadow work ukuze uyovula loya mnyango we-subconscious ungene kuwo ubuke zonke lezi zimo lezi eziku-influence-ayo ungay'balekile, uyabona? So ngithi mina-ke yenzela ingqondo yakho umsebenzi wayo ube lula nempilo yakho ithi ukuba ngconywana ngokuthi ucabange positive ngoba imicabango iyona ekhanda impilo embi noma enhle. Uma uhlezi ucabanga izinto ezimbi nezi-stressful uzomanifesta zona. Uma uhlezi ucabanga ezinhle uzomanifesta zona. Now sikhumbule-ke kunento ekuthiwa i-frequency bese kuba khona into ekuthiwa isikhathi, right? Kune-delay la kwa-earth. Uma umanifesta into ithatha isikhathi because of i-matter. I-matter ihlukanise i-spirit ne-manifestation, which means i-frequency yama-manifestations wakho kuzomele iqale i-penetrate kwi-matter before ifike kwi-manifestation, and that could take time. So manifesta whilst you are waiting and knowing ukuthi I've just manifested this. Noma don't even focus on the fact that you are manifesting. Just tell yourself ukuthi I'm thinking positive all the time. I'm expecting nothing, but I just want to think positive. Wena wabona umuntu nje ophuza utshwala impela, but ube kanjalo ungaze uphuze utshwala. Uvele uvuke nje ujabule. Uyabona? Ngokwenza njalo mfethu ngisho ingekho into ejabulisayo. Ingane sikhuluma nge-algorithm. Ngokwenza njalo utshela ingqondo yakho ukuthi ayilibi kulethela izinto ezokujabulisa. Awusukanani madoda. Ngithi kuwe nakho uyavuka ekuseni. Eyi yabona nje mfethu kuswahe nje kuyabheda mfethu. Eyi nazi iy'nkinga vele ube yisithutha. Ingekho into ekujabulisayo vele ujabule. Dlala ingoma, dansa, sangana. Ngokwenza njalo ingqondo yakho izokubamba lokho ithi kusho ukuthi ufuna more of izinto ey'jabulisayo. Awuthi ngakusasa ngimlethele lesi simo ngibona ukuthi uzokwenza njani. Sifike leso simo sikushaye ujabule nangempela. Izophinde ikubuyisele leso simo ingqondo. Ikubone futhi hawu uyasi-enjoya lesi simo. Awuthi ngimlethele ezinye eziwu-6 izimo ey'zomjabulisa. Ingqondo-ke le algorithm isebenza kanjalo. Ungathi wena yikho nje into ejabulisayo, iqale wena from scratch. Icinge noma ingekho ifake. Utshela ingqondo. Uyabona? Isizo libi kulethela-ke ingqondo izinto ezi-positive. But just like healing, there's a